kwathina sisamazi sesifunga yena. Uma kwenzeka umbona ubomtshela kuvezela izandla zakhe zombili. Uma singafani kuyobe kunguye umtshela buyele ekhaya. Asamazi sesifunga yena. Uma kwenzeka umbona ubomtshela kuvezela izandla zakhe zombili. Uma singafani kuyobe kunguye umtshela buyele ekhaya. Wongadingeki nombuzo. Uma ufuna injabulo la ekhaya wawubheka wonke umuntu ubuzo. Yayizihlalele la ekhaya kuzelwe basho bahleke. Ngumntwana oqala umafunga sekababa igama lakhe nguNembeza. Udlise ngobuhle obungajwayelekile. Intobeko ibuzwa kuye umntakwethu akaziphakamisile. Uthi angakhala kube sengathithi uculile. Tshela mina lo muntu ngagcina umzimile. Ungamtsheli kuba ukuthi ngikutshelile phela ngasangifile. Uyazi futhi ubaba wavela sitshela ukuthi uNembeza ngowethu sonke ngokudideka sigcine simzimile. Kanjani ngoba mihla namalanga lokuntwana sasihlezi simbangile. uNembeza ke wayikhula ngendlela ehlukile. Namhlanje usinakile ngakusasa akasinakile. Umshini oshintsha umntakababa ngabe thina sonini. Hayi sabhe masakhola mhla iphunyuke esandleni sikababa sibhekile ethi yena usekhulile. Sathi siculela onhlonipho wathi singobani ke thina usho nje uhlinile. Wabe seqoqa konke ngokwakhe simgcina entabeni bese sithelile. Kwathina sisamazi sesifunga yena. Uma kwenzeka umbona ubomtshela kuvezela izandla zakhe zombili. Uma singafani kuyobe kunguye umtshela buyele ekhaya. Asamazi sesifunga yena. Uma kwenzeka umbona ubomtshela kuvezela izandla zakhe zombili. Uma singafani kuyobe kunguye umtshela buyele ekhaya. Useliphupho lethu lemihlaka. Sizamile ukukhuleka kuye kephi imthandazo kayizange yaphendula. Hleza kayena uNkulunkulu kumele sikhulekele yena. Abanye bake bamfanisa njengegolide lisabhekwa ingcosana ezimayini kanti kuthiwa abanye abasihluphi bathi sebengaze baqithwe imigodi yakwamagada bebhekana noNembeza eyinike njena. Abanye bamfanisa noBhantshimtshele kwathi bathi namhlanje uGqwengulo ngakusasa uGqwengulo kanti umuntu omunye uyobeGqwengulo ya useyimfashini into esikhashana akwaziwa ukuthi uhlala kabantu. Abanye bathi bake bambone emgaqweni ekhala ecela ukunakwa kepha ngabazange bamnaka ngoba impilo inzima kanti bezovimba imali. Kwathina sisamazi sesifunga yena. Uma kwenzeka umbona ubomtshela kuvezela izandla zakhe zombili. Uma singafani kuyobe kunguye umtshela buyele ekhaya. Asamazi sesifunga yena. Uma kwenzeka umbona ubomtshela kuvezela izandla zakhe zombili. Uma singafani kuyobe kunguye umtshela buyele ekhaya. Ngike ngezwe ngandlebeni abanye bemfanisa esibhedlela emzimbeni yethu. Yize ngididekile siza ubheke nabo wakho hlezi kulele egumbeni thizeni wethu. Uma umthola usize umnakekele ungavumeli ukuba aphangalala. Uma ekuyala umyaleli kadeni lendlela ibuza kwabadala. Uma engekho ke kuwe siza usifunise uyadingakala ekhaya umntakamama. Kwathina sisamazi sesifunga yena. Uma kwenzeka umbona ubomtshela kuvezela izandla zakhe zombili. Uma singafani kuyobe kunguye umtshela buyele ekhaya. Asamazi sesifunga yena. Uma kwenzeka umbona ubomtshela kuvezela izandla zakhe zombili. Uma singafani kuyobe kunguye umtshela buyele ekhaya. Malimela mali.